mayinendoda indoda isimuzwa ngathi kade nomunye noma uyagula unesifo esithile. Sinibingelele babukele emakhaya, sinibingelele babukeli beKZN podcast. uDr Msuthu nyangabe zizwe umzimba okhala amathambo amanye amadoda ebhodla ubisimla ngibhodla manje ngenqubo. Bathi ugodo oluncane olusinde bajathi balo. Cha, sinibingelela nje Nkosi yami namhlanje sesihambe safika ngokulokho ababukeli beshilo ukuthi bayasidinga ukuthi sibe khona nathi sizothi ake sizokhuluma namhlanje ngaleli ibhodo labafazi ngoba le nduku esikhuluma ngayo namhlanje iyosiza wena oshadile, isize wena osafuna ukushada phezulu kweinkinga eziningi ezehlayo kumuntu. Sihlale nje odabeni sikhuluma namhlanje ngebhodo labafazi. Ibhodo labafazi enye yenduko esistima ngayo umuntu wesifazane astime isingasese sakhe noma isitho sakhe sangasese ukuze akwazi ukuthi mangabe ephila nomuntu wakhe wesilisa kungabi sokuthi esithweni sakhe sangasese kuqhamuka izinto ezithinteka ezinjengamanzi. Abanye ke bayahamba bayopreventa besebenzisa amaphilisi, abanye bayahamba bayojova imjovo lokuthiwa eyokuvala ukuthi umuntu angazali okwaleso sikhathi, ukuthi masefuna ingane uthola ukuthi akusenzeki ngoba uNkulunkulu mayedala umuntu umdale owesifazane njengomuntu okufanele njalo every month akwazi ukuthi aflashe ukungcola ngaphakathi. Manje mabesebenzisa lezi zinto ezingamaphilisi basebenzisa lezi zinto ezimjovo, le mjovo ifika igcine ukungcola ngaphakathi kuyena. Ekugcineni kwakhona lo muntu uthola ukuthi akasakhoni manje ukuthi mayinendoda indoda isimuzwa ngathi kade nomunye noma uyagula unesifo esithile, kanti vele ekugcineni kwakhona i-affecta isibeletho lento. So ingakho ngithi mina abantu ake sibakhele nali ibhodo labafazi ebese likwazi ukuthi umuntu limkhulule phezulu kwazo zonke inkinga ezifana lezi, ngoba kunomuntu ofika avakalishela indoda kanye mase kufanele abuyele kwesibili indoda ayisathanda ukuthi abuyele. Kuyenzeka ukuthi futhi kube khona umuntu wesifazane othola ukuthi ulangazelela ucansi usuku nosuku kuze kube singathi lento akasakhona ukuphila ngaphandle kocansi. Kunezinto ke ezifana nento okuthiwa impela umuntu akhishwa yona uma esakhula noma esathomba. Mayesathomba akhishwe lento leli gazi elibi elingaphakathi kumuntu okuyilona eligcina limenza ukuthi athande abafana, athanda ucansi kakhulu, engaze egcine sebizwa ngegama elikhulu okuthiwa isifebe, kodwa siyolisho ngoba phela naseBhayibhelini likhona, kwakukhona into kasokuthiwa uDelilah. So lapho lento yami yakwazi ukuthi iphinde umuntu imsize enkingeni efana naleyo, because uma ngabe umuntu esenjalo ngisho eseshadile uzoqhubeka hluphe kakhulu. Uma ehlupha ke sokukumoshakala komendo wakhe. Ngithi-ke mina abantu abasukume bahambe beyofuna ukuphila ngoba ukuphila kukhona. Angeke ayikho into engalapheki, okonakala ngomuthi nokonakala umuntu ekhula kuyalungiseka ngoba kukhona izinto ezingamabulawo kubantu. Abanye beqiselwa izinto babekelwa izinto phansi bese ifike zaba affecta kakhulu. Empilweni yakho kungenzeka ukuthi namhlanje somuntu sowashada kwaze kwakabili, bonke abantu besilisa kuhlezi kungekho kuhle, kuhlezi kungabi mnandi mawusushadile, kanti ubanjwa ile nkinga lesikhuluma ngayo namhlanje ngoba leyilwane ezithile abanithumelela ngazo eziphinde zifike zona zitike ngokocansi kinina nilele. Izona zinto eziphinde futhi ziniphazamise okufanele ukuthi ugcine utholile usizo kuze kusuke zonke lezi zinto ukuze khona ukuthola ukuphumula. Ngike ngasho ngathi uDr Msuthu uzele njengoba kuthiwa inyanga yabezizwe, uzele kuzosiza abezizwe bonke, angikhethi ibalala muntu, ngabe umhlophe ngabe umnyama ngabe unjani, kodwa mawusofikile la kimi siyofika sikusiza. uNkulunkulu anibusise. Ngithi mina eJozi, abantu baseJozi kakhulu kade bengikhalela bethi bayadinga ukuthi bezwe ukuthi leli ibhodo labafazi litholakala kanjani.
ibhodo labafazi ngoba kusiyona ke into etheni siyakhona ukuthi umuntu simthumelele yona as long as uqale enze noma i-video call aconfirm ukuthi uyena ngempela uDr Msuthu ngoba sekwaba khona ama scam ayibiza ngathi la ku social media. Angazi ke mangabe kukhona othi unombuzo sesiyozo khona kwi comment section kanti futhi nezinamba futhi sizoyishiya ekugcineni. La kukhona ke umuntu othola ukuthi usemila into efana nezinsumpa esithweni sakhe sangasese kwesifazane, omunye amila into engamathumba. Lezi zinto lezo le nduku iyakwazi ukuthi ifike ishaye yonke leyo nto ikhiphe namanzi ngoba ihlukene kabili, kukhona ostima ngayo, kukhona futhi esikunika yona uyiphuze uma ngabe isifo sakho bese sixakile kakhulu. uNkulunkulu anisize nje kakhulu nisalungiselela. Ngeke ngize ngikante ngiye lena le ngoba ngikholelwa kukho ukuthi umuntu athole usizo. Umuntu mina ngimthatha njengebhodi lami elimkhomba kaDr Msuthu mayesesizakele uyena ozotshengisa omunye umuntu ethi lapha kaDr Msuthu kuyaphila. Kube kuhle nje nisalungiselela lapha emakhaya. Indawo esitholakala kuyona tholakala eNanda la ngisebenzela khona bathi seNew Town A emaplazini. Istop bathi kaHlangothi kanti kulula nje. Ilocation yami ithi DR Msuthu ku map Google. Uma uya straight ekhaya uyafona uconfirm ukuthi ngikhona ngoba umuntu ongahlali ohlezi esendleleni ehamba kakhulu. Ngiyanithanda lonke eNingizimu Afrika. Cela nisubscribe lapho ke niphinde nicommente ngenhlonipho nangothando. Phela nina nizithandwa zami zeqiniso. uNkulunkulu anibusise. Amen.